Ungani yakwethu singathini wena wesilo. Wena wesilo. Mntwana. Hayi ngithanda ukubingelela ngenkulu inhlonipho nangesizotha ngibingelele abantu abalaleli emakhaya obaba, omama, omkhulu nogogo kanye no young church egameni leNkosi Jesu Kristu ngithi sanibonani. Sisukuma nokuyibongela nathi kuleyo ndawo. Uthe vele uzosotha nje ngaphambi ukuthi inyanga yamagugu, inyanga kaMandulo, inyanga yamasiko iphela. Yebo, ngithe nje ngivele ngizonothisa, ngizonothisa, ngizokothisa nina mina. Okay. Eduzane. Eduzane. Ngathi ngisondele ngiyihitha. Uyabo ingabe uyaphendula manje umthiya kodwa khona into encane umjinja samlungisela yona ukuze akwazi naye ukuthi kuzwakala kahle. Yebo ukhona umthiya la. Ukhona umthiya eFlame Park kodwa ke khona into encane abasayilungisa ukuthi ulayini wakho ukwazi ukungena kahle. Okay. Umthiya usekhona umthiya. Umthiya bafuna ukuguga umthiya. Yeye umthiya ngiyatshela wena. Wawunemntu uthi uDJ Igcokama ngifunda ugrade level. Yes. DJ Igcokama yitshe akagugi. And futhi umbono umfana omncane phela kusho kuyiphatha kahle ku right. Uyabona usagcuma impela. Yes. Yeah. No mfethu siyabonga kakhulu ngiyazi ukuthi awuhambi wedwa uhamba nezinsizwa enisuke nibambisene nayo kulomsebenzi noma kuleli business. Angithandi ukuthi bese zingazwakali ubukhona bazo ngalesi sikhathi. Yeah. Mhlawumbe ake vele zishaye nje ingoma ethile nje noma ngabe yipi efika enhlizweni yazo isondele la kwi-mic. Sondelani shintsha mshofa sondelani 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 insizwa sondelani nakho ufuna kuzwakala ukuthi izinsizwa kade mina izinsizwa ngoinsizwa sone silanaso ngomthakathi sengimehlule ngendlela bafa mina ngenze bedlezinye ngendlela bafa phila wethu phila wethu phila wethu phila wethu phila wethu mina ngenze bedlezinye ngendlela bafa shuthi siyobulawa izinsizwa khosini siyobulawa izinsizwa ngoinsizwa sone silanaso ngomthakathi sengimehlule ngendlela bafa mina ngenze bedlezinye sendlaleni intombi zithuswa yini imfisi kangaka zithukile yabo lo umshovo sesihamba nayo phesheya nalomfana omncane lo uStove bahamba baxabana nje nanibangani uthi lo mfana uyaphethe lo mfana uhambe thinta zonke izinto lapha izokhala lezi zinto abafethela uhambile kodwa umhlaba nisimela eindaweni ezihlukahlukene emazweni ahlukahlukene niphathe yona lento kaMaskandi. Siphethe yona impela ngiyakhumbula nje lapha eAmsterdam sasihamba no futhi walimgube nomjijelwa sasihamba lapha nje sasihamba njengamavukane lapha sihamba istradini njengawo workshop sithethe iking nophatha lapha la bashaya keyboard abantu bengasiboni ngangiqala ukushaya umoya ngale ndlela after isikhathi eside kanjalo kusho ukuthi kodwa uma umuntu kufanele udlule kuleso sigaba leso la othi ngiyozimaketha la ngiyofuna abangazi ngoba sengibuka kwesibili bazomangala ngangasayijwayele phela mina lento sasibiye sithi ngathi siyacasha nomjikjela siyadoja siqhuba umgube ngamadolo kanti hayi lutho akakho nazi bonke abantu abasibuka Ay bafethu no siyabona uyazi Mthandeni enye into ethuse kakhulu ngicisho bonke abantu abakwimboni kakhulukazi yomculo ukuthi nithi manikhipha ingoma noLwah Ndlunkulu ivele ishaye 1 million views ngesikhathi within 12 days 1 million views ngiyazi ukuthi njengamanje kungaphezulu kanti baqopheka umlando omkhulu kakhulu iParis uyazi ukuthi ke ezinye izinto azenze ngokuhlakanipha kwethu ngiyacabanga ukuthi kudala ngiyakhumbula ngisemncane ngisafika ngangifisa ukuba kwi-level kababa ushwini ekhaya nokuthi ngelinye ilanga ngingagcini ngifike lesikhathi sokudlula emhlabeni noma sokuretire ngingakazi ngokuqopha umlando osesigabeni saba ushwini ekhaya uNkulunkulu kuyamangaza ngoba mawukhuleka uvela kugixabeze nje ugcine sekugixabeze uyabona so lokho kwenzakala njengamanje iParis imfowethu kade ngibona ezingane ezikoleni ngibona yabona ingoma mayithandwa yiyouth kusuke kusho lokho ukuthi labantu basezophuma ezikoleni bayosebenza abasema university abanye abasema high school imfowethu angazi ngabonga ngithini ngizwa nje ngifikelwa zinyembezi zenjabulo ngendlela abantu abayithokozela ngakhona iParis lesiyenze noLwah Ndlunkulu uyini ubona ukuthi akuba uLwah Ndlunkulu ongenayo la
Yabona nje mfowethu ngifuna ukutshela iplan nje kaMdali ngoba ngangihlele ukuyenza namakhathi ngiyakhumbula ngiyakhumbula ngenye day ngiyenza interview lapha ngathi ngizokushaya ingoma enye namakhathi lesikhathi kufanele sihlangane namakhathi kwalokho nje nama delays Asicaba ngolwa ngathinta ubhuti lapha noBig Zulu angamthinta kwalula nje futhi hayi kwa combination wafika uLwah awusayishaya ingoma uyabona sayishaya ingoma futhi mozo nothisisa kahle uLwah ngendlela acula lapha wayesa highlight nje cula ngempela phela uLwah wafika yisho nje naye James azokuphinda abuye ezowenza ukuthiza yavela mina kwavela waba usuyidodwa nje ingoma kumisi Paris yavela amangaza nje ukumangaza namanje ake sidedele mfethu ngoba kuningi asafisa ukuzwa ngale Paris nalo ukuze kuthiwa iParis makwenze njani uyayizwa lona Yeah. Sure. Okay, sure. Konakele emsakazweni uKhosi FM kumbe Igcokama Elisha nezinsizwa nebutho basho njalo featuring Lwah Ndlunkulu Paris emsakazweni uKhosi FM kwamnandi ke ngoba zonke into zami seyihlelekile umthiya usekhona mthiya nazo ke mthiya Ziyavuma insizwa zonke ziyaphila insizwa zonke yebo sikhona sila yes okay yeah nokulungile sizomzama nje noma kanjani ngoba nayi khona futhi okunye ubuhiqihiko uyawazi ama load shedding la ukuthi enza njani kodwa ke mhlambe sisamzama kunjalo ake senze kanje sibuye futhi mthiya ke
kuhluke kakhulukazi lensizwa ayigcini ngokucula kuphela ayigcini ngokushaya isiginci ayigcini ngokuthi isinikeze ikhono layo sibuye nempilo yayo siyibone lapha kwa SABC kubabona kude siyafisa nje ukuthola nakuyena ukuthi i-reality show yakhe ihamba kanjani kuyasijabulisa nje insizwa eqhamuke emakhaya le emkhanya kude siyibona isino reality show awuyichaze indaba ihamba kanjani impilo yakho sisazophinda sithole okunye ngale yakho ngoba ngiyakubona kumanje impela hayi ungenye into kezeke ngenye indlela manje empeleni ngangivele ngifuna nje kuba nje mase ngimdala ngangivele ngikuthanda nje kuba nje vele nje kube lo muntu engiyena kubalekile futhi ukuthi ubonge kwesinye isikhathi into oyiyona ku appreciate yabona ngoba ngesalingana singabantu emhlabeni sije ngisandla kanje ikhona i-reality show usho kaMaskandi eqophe umlando yafika isigaba sokuqala season 1 yaphinda shuthi yaba namabukela abaningi yaba yazi yadlulela esigabeni sesibili season 2 njengamanje bashutha season 3 usho kaMaskandi ilapha na ku SABC 1 engicabanga ukuthi kwelinye ikhala la ekhaya ayikulu ya njengamanje kwelinye nje ikhala la ekhaya lapho ngiyabukeka kulelo khaya lapha ngilaleleka hayi no kusho Mthiya usuyizwele mfethu ukuthi hayi siyaqhubeka siyamlandela mfethu siza ukuthi wenzani kuphi nowa ebamba ushunu wenkani lapha ya umswenko yilo umswenko Mthiya ukuthi usuke wanqamuka uthe umebingelela wayesethi egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ngase ngibona umKrestu manje sengiyabuka ukuthi bedala besazi ukuthi hayi umuntu onguMaskandi hayi uMaskandi nje yena akhonkolo akuyona nani mfowethu uyiChristian umKrestu mfowethu ngazalwa ngembethe usefana ya ngazalwa ngembethe ngathi bangihamba ngithi ngiyohlola mina ngangafuni ukuhlola noma ngangafuni ukuhlola lokuthi impela nabalozi mangithi ngiyahlola avulafika umuntu beta ngicela egcina sethi hey unenhlanhla enkulu wena unezimoto eziningi nemizi embosini wena ungahlolela mina wena unenhlanhla wazala wembethe mfowethu isikhathi eside ngigeza ngusawudi omahadla ohlanganiswe negazi lenkukhu nempepho ngithi ngilungisa lento uyabo ngelinye ilanga mfowethu bathi ngihambela nje ngisekhaya ngisuka esilungwini ngafica lapha nomashando lapha kunenkonzo kwathiwa khona uJesu kuya phambili engabona ukuthi ngeke impilo manje inzima isimo sasekhaya sasibheda kakhulu ngaleso sikhathi ngabona kukhona umama esondla ngemali yempesheni ngamukela uJesu kwaku2012 ngiyakhumbula ukuthi ngihamba ngaphambili wabuza umfundisi wathi uNkulunkulu uzomenzelani esenikezile lokho yabo ngathi mina ngifisa nje angenze ngibe sesigabeni sikamgqumeni bona kuzoba nabantu abaningi abakholelwa kumina njengalabantu ababiya lapha kudzabasha bese ngibatshela ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uJesu inkosi nomsindisi uNkulunkulu ukhona sadla Mthiya ya njengamanje sekuyiso isikhathi lesi sokuthi ngiphumele obala ngicishe ubizo lwami mina lalisethenini ngishintsha amajongo njengoba jonga esonka njengami nje sekufanele sho into eyodwa ukuthi amukele uJesu kamajongo onke manje insizwa niyezwa insizwa sigcwele la singibukile Mthiya yebo bekuyilokho nje ngibonge futhi nesikhashana esincane nje ngikwazi ukukhuluma ngoNkulunkulu ngoba uNkulunkulu alitholi ithuba endaweni eziningi ngilelo abantu abangaka ngikubele impela obala mina ngisuka ekhaya mina seyikholelwa ngamaKrestu futhi konke ngikwenza sibenza ngomthandazo nezinsizwa lezo oshilisi nje ushilisi wafika ibhonga lapha yena abantu abadayile ebhonga nezinto nakhuleka yaphuma le nakhuleka nje gcina yaphuma lento ayisanaki nje uwacula umfana ayisanaki manje yabona manje wonke umuntu yagezekile ubona kanjani ngoba manje lento emithi ufike ufa kwinyoka namhlanje bese kuthola bese igcina isihlupha bese kuthiwa ayifana ugcatshwa ngemfene maye ugcatshwa ngenkawu ugcina sekuyimfene ugcina zonke izilwane lokho usuyisiqiwi manje usuyisiqiwi ngeke Mthiya ngeke ngibone hamba yabo manje lento kukhuleka ugeze ngamanzi nensipho ayine uwashe coba ngesanitize ube right phela kanjalo nje kuphela uma uNkulunkulu ke efuna uzehlisa efuna ukwehlisa udumo lwakhe futhi yonikela nami ithini
kodwa ngingafuni uNkulunkulu ukwehlisa udumo lwakhe kubantu. Uyongivikela njalo nje ngihlala ngenhlahla nje bakwenzeka ngishaya amaperisi izinto zami zishelela nje. Mthi nangu duyazi. Khuluma mthi nangu duyazi. Yes. Yeah, amajongo wabeka izandla mfethu sibone. Hayi ke ngithi. Yeah. Ngi-ambassador yenkampani enkulu lapha nezokugqoka njengoba nizoyigqokile nje. Ngeke ngisho ngoba ikhokhile yabona. Ngiphinde futhi ngibe namabhizinisi nezinto ezifana namaplazi, ngiphinde ngibe nezinto ezifana namagaraji njalo njalo. Awusuka Kodwa nje ngiyindoda ezama kakhulu underground. Ukuze ngikwazi ukuphila ngokukhululeka ngingaphili ngokuthi ngiyasaba. Uzama underground ukuze kuphileke on top of the ground. Kunjani? All right, ngiyakuzwa. Yes. Hayi mthi ikhulumile uduyazi. Yeah. Hayi ngiyabonga kakhulu nje ngingangazi ukuthi ngempela uMaskandi ngokuba uMaskandi ngaba kulezinga ngilona ngicela uyibongela uNkulunkulu nakubalaleli nakubathandi bomculo weGcokama Elisha ikakhulukazi ama Red Nation zonke izinsizwa kuNdunankulu umhlawuli omshana umfana wami lapha emsini uyabona baningi nje angazi ngabala ngithini kusasa ngiya lapha kuGu ngizobe ngikhona emcimbini uGu ngizodlala ngeGolden Hour ngo12 o'clock nakhona ngiyeza ngicela ukuthi Golden Hour. Yebo. No, ayikho special kangaka kodwa nje abahleli bomcimbi bathanda manje ngeke ngibalekele. Ngeke uyibalekele but not ukuthi ngoba is special. Not ngoba special but ngakhula umazi siyabonga. Okay, athi ngenze kanje. Okay, kanti ke imidlalo ke yokugembula yaseMelika ithembisa nje lukhulu ngalempela